Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi uphuthu nganje ngephuthu matshiji qomana. Bathi umfana empandla simncane ontanga bathi diabetes mdalanti cha bamsukela bakethi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamela lo Delicious bathi Intombi zimdatha ngejabe. Sithi umuhle wephuthu umuhle wematshiji qomana. Bafowethu namhlanje nginiphathele nje ama tips okuthola intombi. So nginethemba lokuthi lawa ama tips azokusiza ekuthenini uthole intombi. Nakhona hayi ukuthi uthola nje intombi esiqhwanqhwangu intombazane yenza noma yini noma ingasiphi isikhathi. Cha, nginethemba okanye ngiyakufisela ngisho kanjalo ngivele nje ngibe kanjalo. Ngithi ngiyakufisela nje ngalama tips ukuthi ngathi ungathola nje intombi umuntu accountable yabo ongenzi noma yini noma ingasiphi isikhathi yabona. So ke ungizwe nje ngikhuluma kanjalo kunensizwa nje embili ezingibhalelile umfowethu oqala ubhalile wathi ke mqeqeshi nginenkinga la ngina 22 and angikaze ngibe nentombi sengiyabona ukuthi hayi iminyaka isihambile kodwa umuntu akakaze abe nentombi. So uthi umfowethu ke imaphi ama tips okuthola intombi njengoba nginganayo experience emjolweni. So ubhale kanjalo mfowethu uqala. That's why ngifike nalama tips because lezi insizwa zibhale kanje. Kodwa umfowethu osibili ubhalile wathi ke sawubona mqeqeshi nginenkinga la ngisabathe ngiyazama ukuthola umuntu akuhlangane. Kwabanye kuyaye kubukeke engathi kuyahlangana kuvele kuphelele emoyeni. Kwabanye kufana kufa kusephansi. Usho njalo umfowethu uthi umfowethu kwabanye kufa kusephansi. Sengize ngiyazibuza ukuthi angazi uthi umfowethu sengize ngiyazibuza ukuthi angazi noma yimina onenkinga umfowethu indlela abhale ngayo. Yabona. Kodwa umfowethu uthi sengize ngiyazibuza ukuthi angazi noma yimina onenkinga. Uthi umfowethu ke ngicela ungicebise la wena mfowethu ukuthi ikuphi ekumele ngikwenze mina. So ubhale kanjalo umfowethu babhale nje kanjalo abafowethu. So kulo mfowethu wesibili yabona kunezinto ngizokunikeza lama tips but kunezinto mfowethu ezifundamental ekufanele uzazi yabo, like ukushela efonini izinto lezi engidlezi ngikhuluma ngazo, like ukushela efonini ukuthi intombazane awuyishele efonini. Ake ngiqale nje eqaleni kufanele uyazi indlela yokuthola inamba. Kunendlela yokuthola inamba ukuthi inamba intombazane uyithola kanjani yabo. Nakhona ke mangabe usuyitholile inamba uyifonela nini ngoba phela uvela ufone nje ufila sengathi ufone ngo1 ufone ngo3 noma no, kunesikhathi ekufanele ufone ngaso awufona noma inini yabo. Nakhona ke mangabe usuyifonela okokuqala kwa inhloso yakho yini kufanele ukwazi konke lo. Njengoba umfonela okokuqala inhloso yakho yini kahlahle ufuna ukuyizuza. Njengoba umfonela okokuqala ngithi ufika kunikeza inamba, okay, mangabe usumfonela ke yini inhloso yakho yabo. So kufanele uhlangane naye nini, kufanele uhlele nini naye usuku lokuthi nibonane. Zonke lezo zinto izinto ezifundamental efanele uzazi ukuze wenze kahle. Ungazithola usesimeni la khona umthola ukuthi uyenza izinto kodwa nje like uyenza awazi ukuthi wenza ini, uyenza nje uyafona noma inini yabo nje uyamshayela efonini ngoba mangabe wenze njalo uzitshela ukuthi mhlamba hayi umubi noma unjani noma unesichitho noma khona ukuphehlela amanzi amnyama izinto zakhe ayihlangane uzube naleyo mcabango engekho. Kanti cha, indaba ikubani? Indaba ikwele. Indlela owenza ngayo awenze ngendlela okuyiyona. So ngikuphathele lama tips nami engithemba ukuthi azokusiza ekuthenini uthole intombi. So itip yokuqala ke engikuphathele yona ile ethi kwamukele ukuthi uyinkosi. So itip yokuqala le baleke ngendlela eyisimanga yabo. Lento isuka kuwena iqala kuwena. Kwamukele ukuthi uyinkosi. Uyinkosi wena mfowethu. Ukuba inkosi agcine ekuthenini uphatha abantu kuphela. Uyinkosi wena uhlele esihlaleni sobukhosi. Uyinkosi ephethe umzimba wakho yabo. So mina ngikholela kanjalo ekuthenini sonke singamakhosi aphethe imizimba yethu yabona. Uma wena ukhetha ukuba isixhwanqhwangu ukhetha ukuba isiqhwaga uhamba usukela abantu uthuka abantu, well lokho kuyakuveza ukuthi inhloboni yenkosi
ngomzimba wakho ngoba njengoba basuwela abantu omunye uzodonsa ummese omunye uzodonsa isibhamu omunye uzokufaka inqindi omunye uzokufaka impama so uzogcina usuthola into engeke izikujabulise yabo ngoba ungabe isiqhwaga bakhona abanye abayiqhwaga yabo so lokho kuyakuveza ukuthi uyinkosi ephusile noma uyinkosi eyisiyula so mangabe ukhetha ukulala namantombazane ungazivikeli ungalisebenzisa ijazi umuntu ungasazi isithetha sakho uvela ufake nje ushaya isikuni lokho iyakuveza ukuthi uyinhloboni yenkosi yabo ngoba mangabe inkosi ehlakaniphile you know very well ukuthi umuntu mangabe ungakasazi isithetha sakhe kufanele umsabe yabo ngoba ithanga lingabovu lingabnyama lingabe isibutubutu libe ngaka but isithetha sakhe awusazi so ke kufanele uzame yonke indlela ukuthi njani uyazivikela yabo nakhona phela ukwazi ukuthi ungathandana nomuntu 5 months unyaka wonke but isithetha sakhe awusazi ezinye zezinto lezo ekufanele nje uzazi zisale ekuqaleni because nakhona kufanele uthathe isinqumo yabo kufanele uthathe isinqumo whether uyaqhubeka uyahlala noma kukwena noma uyahamba but kufanele akuhloniphe phela yabo if isithetha sakhe umuntu singachazi well akusho ukuthi umuntu omuba kufanele uzibuke nawe kanjalo well uyazazi ufunani and lento ayiyona akuyona into oyifunayo so alikho icala lapha kufanele ubuke njengomuntu omuba but ezinye zezinto lezo ekufanele uzazi saseqaleni ukwamukela ukuthi wena uyinkosi and njengoba ukhona emhlabeni uyisipho wena uyisipho esibalekile ukuba khona kwakhe emhlabeni akuzange kube iphutha njengoba ukhona emhlabeni kubalekile ukuthi ube la so uyisipho uyimbali ziningi imbali ke ekhona emhlabeni akusho ukuthi umuntu njobe imbali ebovu wena uyimbali emnyama omunye imbali emhlophe hayi bona bangcono kunawe uyacabanga ukuthi khona abantu umuntu afike kuwena zokuconvince abanye uconvince ukuthi akutshela ukuthi umubi akuconvince na ugcina usukwamukela lokho no ngimubi vele ngiyazazi ngimubi yabo ugcina usitshela kanjalo but utshela omunye umuntu naye wadalwa yabo wadalwa yena mhlawumbe wadalwa wabe imbali emhlophe wadalwa wabe imbali emnyama wena uyimbali ebovu but uyakutshela lo muntu uthi umubi but uyamkhola lo muntu uthi hayi ngimubi ngempela nawe ugcina usibuke esibukweni uzibona uyintembi cha uyisipho asizona sidalwe ngendlela eningi ezahlukene awayi ngoba umubi yabo so indlela esidalwe ngayo ayifani of course vele kukhona abantu phela bangeke bachazeke ngalendlela odalwe ngayo but baningi abachazekayo but ayibonke so ke uyinkosi wena uhlele ehlaleni sobukhosi indlela oziphatha ngayo kufanele ikhombise ukuthi uyinkosi and uyisipho so ke masiqale lapho sa understand lapho lokho kuzokusiza ekuthenini ukwazi ukuthola intombi ngoba phela nakhona kufanele uzihloniphe yabo njengoba uyinkosi akufanele mangabe intombazane isiyenza into ongayithandi uyivumele izenzele umathanda no uyinkosi phela wena so kufanele ungakukhohlwa lokho uyinkosi uyisipho tip yokuqala leyo engikunikeza yona so kwesibili ke yiba nento ozifela ngayo empilweni so kubalekile lokho yazi ayikho into enzima njengokuthandana nentombazane uthola ukuthi ayinanto nje oyazi ukuthi izifela ngayo le like ucula akuyona into yayo mhlawumbe ukufunda incwadi akuyona into yayo igym akusiyona into yayo ukupheka akusiyona into yakhe izinto eziningi akazithandi kahle kahle nje awumaze lutho into ayithanda yabo so kube nzima ke mangathiwa uno 10,000 so ufuna ukuspenda kuyena lo muntu lo 10,000 mhlawumbe usesitolo yena mhlawumbe umshiyele endlini but awazi ukuthi uzomthengelani because awumazi izinto azifela ngazo like awumqondi mangathiwa nje nikeza izinto ezintathu azifela ngazo awazi uthwala ubunzima yabo so kunzima ukuthandana nomuntu kanjalo so kanjalo nensizwa ukuze siavoid isimo la khona kuthiwa uyinsizwe ebhorayo uyinsizwe njena iba nento ozifela ngayo wazi ukuthi no mina ngiyathanda ukucula hlobo lomculo wena ozazi yabo ukuthi uthanda lo mawuthi uthanda igym kufanele akwazi ukuthi no igym into yami yabo mawuthanda ukushaya umgwaqo nakhona hayi ukuthi uzokushintsha phela yabona ukuthandana nomuntu ake sithi mhlawumbe uyinsizwa ethanda ukuya egymini mangabe usuthola intombi mhlawumbe ubusingile mangabe usuthola intombi akufanele phela manje uqala ukuya egymini yabo
and mangisho ngathi uyazama ukuyekisa mangabe lo muntu yazama ukuyekisa entweni oyithandayo lo muntu akusiyena umuntu wakho wangempela fanele akusupport because uyabona uyathanda ukucula fanele azame indlela ukusupporta ukuze ngelinye ilanga phela asazi yabo asikwazi ukwanona isinguluphi so kufanele akusupport culeni kwakho ukuthandeni kwakho ijim fanele angabe imbangela yakho ukuthi kuyena obanga ukuthi ugcina ungasayi ejimini fanele akusupport yabo intombi leyo mhlambe ngelinye ilanga ongakwazi ukuthi uyenze njani uyenze ibe umfazi wakho because uyakusupport phela ngithi inhloso yokuba sothandweni ukuthi isikhule so ukwazi ukuba sothandweni ubekezele nje othandweni lokubuyisela emuva inhloso ukuthi sikhule so mangabe ngenzeke lokho akusulona uthando oluhealthy lolo so tip leyo yiba nento ozivela ngayo empilweni wena ozazi ukuthi uthandani and akakho umuntu ozokutshela ukuthi uthandani so ziningi izinto emhlabeni wena kufanele uhlale phansi uzibheke ukuthi mina engiyithandayo uzovela uzozibona ukuthi yini oyithandayo mhlawumbe yazazi so faka umfutho ke kuleyo nto oyithandayo tip yesibili leyo yiba nento oyithandayo avoid isimo la khona kuzothi uyabore obvious phela kwabanye abantu ake ngithi nje kwamanye amantombazane uzobhora azothi uyabhora kanjani umuntu obhora phela vele ngeke abantu baze bachazeke bonke but kwamaningi ngeke uzubhora yabo so ikanjalo lento so enyithi phela landelayo ke nakekela umzimba wakho yabona kubalekile mangabe uyinsizwa unakekele umzimba wakho ngithi uyinkosi wena so ke nakekela ke umzimba wakho so yabona ake ngenze isibonelo mangathiwa nje nansi intombazane iyafika kufanele ikhethe nibabili wena winsizwe unakekela umzimba wayo iya ejimini yabona nje iguqa sensizwe esinakekela umzimba wayo bese kuba khona nenye insizwe engawunakekeli nje umzimba wayo na intombazane thiwa icat do you know ukuthi leyo insizwe engawunakekeli umzimba wayo there's a 50% chance ukuthi leyo ntombazane icat yakwazi lokho then wena njengoba unakekela umzimba wakho una 70% chance ukuthi ukhethe wena why because umuntu onakekela umzimba wakhe as much as ungamazi but that's a sign yokuthi you are a responsible person yabo so it's a sign leyo ukuthi umuntu responsible umuntu okubona ukubaleka kwempilo yakhe yabo so ke kubalekile ukuthi unakekele umzimba wakho ungaya ejimini ungashaya umgwaqo noma ukwenze konke but egcineni nangendlela odla ngayo lezo zinto indlela ofaka ngayo amafutha nohlobo lamafutha olisebenzisayo zonke lezo zinto kufanele ube aware ngazo yabo nakekela umzimba wakho balekile enye tip leyo engibona ukuthi balekile ezokusiza ekuthenini uthole intombi yabo ngisho uhamba mawube insizwe ejimana even uhamba la emgaqweni yabo uyofila sengathi abantu bakhuluma ngawe bakhuluma ngomzimba wakho yabo nje kuba nalokho kuzethemba okutholayo ngejim nje iyodwa so why ungafuni ukuya ejimini awukufuni lokho okuzethemba okutholayo so kubalekile so ke nakekela umzimba wakho tip leyo ezokusiza kakhulu ekuthenini uthole intombi mangabe ungazinakekeli uzokuyeka nje umzimba wakho ukhuluphala ube njaya ugcina ungasabi happy ngendlela oyiyona do you think khona umuntu ozovela athi hayi mina ngikuthanda unje well no kwagcina ngoBrenda esho njalo engomeni ethi ngikuthanda unjalo lamantombazana manje awusakwezi lokho mangabe nje ungayinakekela uyinakekeli ngeke azakuthanda unjalo yabo zinakekele ube proud ngawe yabo and then ithi phela landelayo ungazivaleli endlini phuma abantu bekubona phuma ungazivaleli endlini khona inyoni lekuthiwa isparrow angazi noma uyasazi nomhlala ekhaya inyoni kungabi lo hlobo lenyoni enjalo ezivalelayo endlini ngeke uzuyithola intombi mangabe usazivalela endlini phuma uhambe emall uhambe epark yabo nje eThekwini ngiyathanda ukwenza isibonelo ngethe ngoba yabo lapha eworkshop ngemuva kunepark lapha enkulu eclean enhle and ihlezi kunabantu lapha ungamthola khona noma khona eworkshop lapha eBridgeini khona indawo le ihlezi iphithizela lapha kufika abaculi yabo eBridgeini lapha fika abaculi kufika osomahlaya lapha kune stage anyana nje kufika indlela edizane ngayo inhle kakhulu
hlale nabantu. So phuma hambe lapho mhlambi weekend, umgqibelo noma isonto noma mhlambi uselivini part nenzo ukushone khona lapha ya. Yabona mawufika lapha ya mhlambe kukhona usomahlaya bakhona uyoyihlekela noma khona umculo khona ozo promote iCD yakhe yabona konke lokho yabo. So njoba uzothi usamile mhlambe lapha ya nansi inkosazana eduze wakho mhlambe ukhuluma nayo thathi namba noma mhlambe uhleli phansi niya enjoy lo somahlaya osuke khona well ukuxoxa uthatha inamba isuke kanjani yabo. Phuma ungazivaleli endlini ngisho ngathiwa uyazinakekela uyawujima but mangabe ungaphuma ungahambi akudingi phela ukuthi uzuphume ngoba kukhona into othunywe yona noma ebalekile ukuthi no phuma nje ushaya umoya ushaya iround nje yabo uzoyithola into mangabe wenze njalo. So itip elandelayo khohlwa amagama amnandi ibaleke ngendlela eyisimanga ke le. Khohlwa amagama amnandi, khohlwa amagama amnandi. Yabona kwake kwathi ngelinye ilanga eminyakeni nje edlule ngisase Howard ngangihlala eWestville but ngangifunda eHoward. So ngingena ebhasini ngihamba nomnye umjida wami nje esasifunda naye. So siyangena ebhasini ke sekuntambama. Mangena ebhasini ngihamba ngiyohlala phansi kwakhona ngiyayibona intombazana ihleli lapha ya ehleli kulama sidla wahlala nga2. Okay? Hayi vele ngifike ngihamba ngihlala eduze kwayo. Mangihlala eduze kwayo bese ngifike ngiyayibingelela. Sawubona. Ivele intombazane, yebo njani? Ngithi ngiyaphila unjani? Ngithi hayi ngiyaphila nami. Hayi ngihlale phansi. Ngihlale bese ngiyacabanga njengoba sengiyibingelelile yavuma. Okay. Yiphi indlela manje sekufanele ngingene ngayo maphi? Amagama amnandi engingawasho kuyona bese iyachazeka. Hayi ngicabange. Hayi ngitshela ukuthi siyahamba isikhathi. Busy ngiyacabanga nje amagama amnandi engizowasho kuyona bese iyachazeka. Yabona? Ayisihamba isikhathi ekuhambeni kwesikhathi bese kuyaqhamuka into engathi hayi yona engizoyisho kuyona. Well bese ngiyacabanga njengoba sengithule kangaka isikhathi eside ayingeke kusahlala kahle kuyona. Manje njengoba sengithule isikhathi eside kanje ingeke kusazwakala kahle. Busy ngiyacabanga zonke ihamba ibhasi awu ngezwe nje sekuyamiwa sekihliwa hayi ngehla. Mangehla ngithukuthela into ongakazi uyibona. Ngifike ngiyama lapha ngaphandle ngilinda lo mjida lo esihamba naye. Hayi ehle bese siyahamba. Ngiyamtshela ngithi mfethu yazi benginentombazane la ebengihleli nayo engichaza kanjani but benginayo indlela yokuyingena. Yabo ngikhuluma naye lo mjida lo. So bese ngiyambuza ngithi mfethu awungipha amagama amnandi mfethu ukuze ngokuzayo ke at least mangihlangana nabo ngingabi nenkinga efanayo. Lo mjida mangithi amagama amnandi like waba shocked ukuthi mfethu amagama amnandi ukhuluma ngani. Yabo waba confused ukuthi amagama amnandi ekufanele ngikunikeze wona imaphi lo magama. Waba shocked yabo but wazama phela ukungiphendula ngoba wayibona inkinga engangibhekene nayo. So uyasho ukuthi no intombazana ukhuluma noma ingane yabo. So njoba sihamba naye wenza isibonelo ngetsho wathi yalibo yithi ungavela uthi lazilala ihlitshe nkosazana uyalibo. So wenza isibonelo ngetshe ngikutshela ukuthi ngalelo langa wangiqaqa emaketangeni ayisimanga. Wangisizanga indlela eyisimanga ngoba ila ngafunda khona ukuthi kahle lento ukuthi kufanele ube namagama amnandi ozowasho achazeke ayisebenzi amaketanga lawo azokubamba ngoba mubhizi ucabanga namagama amnandi iyo lento ezodala ukuthi ube novalo. So mangabe usunovalo amathuba amaningi ngeke iphumelele lento ofuna ukuyenza yabo. So lento yamagama amnandi mfethu ukhohla amagama amnandi intombazane inokhuluma noma ingane. One day mangabe ungakaqondi lokho uyoqonda ngelinye ilanga yabo. Ake kusenze isibonelo ukuba kuthiwa ngafe nje intombazane ngayibingelela unjani hayi yavuma kakuhle okay bese ngivele nje ngithi yazi ngikhathele yabo nje ngifuna ukuthi mangifike endlini nje ngivele ngifike ngilale ngikhuluma kanjalo ngibheke kuyona. Do you know ukuthi ayizongiphendula mhlambe yayingasho ukuthi ngoba ukhathele ungcono wena uyolala mina mhlambe ngizofike ngiphumule kancane bese ngiyabuya futhi ngizele ecampusini ngoba mhlambe ngiyabhala noma kunjani but ibizo ngiphendula ngokusho njalo
yabo. So ngokusho nje ukuthi hayi ngikhathele kanjani mangifika nje endlini ngizolala, ngokusho nje leyo nto ngibheke ngakuyona ngoba ihlakaniphile ikhulile and isenyuvesi iyabona umuntu ukhuluma nami, so nayo ayiphendule, izophendula isiqalile ingxoxo sesiyakhuluma yabo nje, ngoba ngitshela ukuthi naye lo mjida lo indlela ayithola ngayo sasifika indlela athola ngayo Intombi sasihamba naye lapha eWestville eQuad, khona uthi seQuad la kune space nje khona amatafula ke nje. Safika le intombazane le yayihleli etafuleni ihleli yodwa, so thina safike sahlala sothi unaye lo mjida. Masihlala naye lo mjida uyakhuluma nayo, ayifika ibingelela hayi ivume kahle, hayi baxoxe, ayibuza ukuthi yini yahlala yodwa, ayisho ukuthi ayikhona umngane wayo ilindile uyenza, hayi baxoxa, ayibuza igama, yasho nesibongo, yasho ngikhona nami la kwavela ukukhohlwa nanokuthi ngikhona, baxoxa bobabili ke ngihleli manje mina la yabo, ngicofela ifoni, hayi bakhulume agcina sethatha inamba lo mjida emnikeze, bese le ntombazana ayimphelezele beyobheka umngane wangu ngoba nakhe ngasaqhamuka. Hayi bahamba kanjalo. Angisazi ke noma umngane bamthola noma kanjani, but lo mjida wami sahlangana naye, sabuye sahlangana naye nje later yabo, ngoba wayesebhizinali intombazane. Ngitshela ukuthi ngaleyo ndlela wabathandana ngaleyo ndlela, like wafike wakhuluma, ayikho into eyisimanga ayisho like iyangithusa kwamini ukuthi I thought uyiso, no, wafike wakhuluma nje naye baxoxa, wayibuza ukuthi ihlaleleni, wayibuza igama yabo nje, bakhuluma njengabantu abadala yabo. Akazange afike nengxoxo ayiphethe ukuthi no ngifuna ukuthi kuyona ukuze izochazela, no, wakhuluma nje intombazana, wathatha inamba, bahlela into zabo. Hawu ngitshela ukuthi bathandana iminyaka naleya ntombazana. So nawe mhla wakhohlwa amagama amnandi uyosizakala ngendlela eyisimanga yabo, ube free, ngoba mawubhizi namagama amnandi noshawa uvalo gcino yabo masokoletheni naye funa intombi awududla umadulo wanyoko washo wacima wemadoda. Ngiyothanda ukuthi kube nzima, iba insizwa ukhululeke and ukwamukela ukuthi noma ingasiphi isikhathi umuntu mangathi wakhuluma naye nanga umuntu la qaqa ulimi, njengoba ngihlezi ngisho ngiqaqa ulimi, balekile ukuthi uqaqa ulimi. Lonto ungayithatha kancane mhlambe kade ongizwa ngisho, but mangabe ungayenzi zijwayeza ukukhuluma nabantu, ukukhuluma kuyasiza yabo, kuyasiza ngendlela eyisimanga. So itip leyo, khohlwa amagama amnandi, I hope izokusiza. So okulandelayo, itip elandelayo, thembeka yabona, ukuthembeka kubalekile futhi yabona. Mangabe uthe uzovuka ekseni ngo5 uyosha umgwaqo, well vuka ekseni ngo5 uyosha umgwaqo, ungazithembisi into wazi kahle ukuthi ngeke uzoyenza yabo. Zijwayeze nje ukuthembeka mfowethu, uqala kuwena ukuze uthembeke omunye umuntu ufanele uqala uthembeke kuwena yabo. So thembeka mfowethu, uyiba insizwa ethembekile. Mangabe into uthe uzoyenza, zama ngayo yonke indlela ukuthi uyenze leyo nto, njengoba ngisho ukuthi ungazithembisi into wazi kahle ukuthi ngeke uzoyenza. So ama tips lawo nami ngithemba ukuthi azokusiza ekutheni uthole intombi, njengoba ngisho ukuthi ke zikhona indlela zokuthi uthole inamba, nakhona inamba uvele nje uyifune noma kanjani, khona indlela efanele khona engafanele, nakhona ke mangabe usuyitholile inamba kufanele wazi ukuthi ufona nini, awufona noma nini yabo. So mangabe umfonele nakhona kufanele wazi inhloso, njengoba umfonele inhloso yakho yini, nakhona ntombazane asiyishele fonini. Kuningi mfowethu engithembayo ukuthi mangabe uhlala kule channel uzokufunda, ngoba maningi ama-video enziwa kwikhale enjabulo. Ikhale enjabulo ke leli asikho perfect mfowethu la, cha asikho perfect, amaphutha siyawenza kodwa kwenzeni kwethu amaphutha esiyafunda bona, ikona okubalekile lokho. So ama tips lawo nje ambalwa engikholela ukuthi azokusiza ekuthenini uthole intombi. So mangabe unento efisa, ake ngithi nje mangabe unodaba ofisa ukuthi silidingide mina nawe, ungangibhalela ku Facebook, fika usearch umqeqeshi wensizwa, khona ipage lapho lapho ke ngihlezi ngiposta. Mangabe nje ungena kulona ucheck uzofica imibhalo eminingi engakusiza, noma ungibhalele kwi-email engizoyishiya kule video ukuze mina nawe sikwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Show mfowethu.